Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqamboti Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi. Cela wenze kufanele ucofa subscribe, like bese ushare le video. Zimkhalele uMbali zamadosha ngokungayi lapha na emcimbini kaMamthembu odumo. Okuwumcimbi obekuwina kuwo imonto. Uzokhumbulela ngani zokuthi uMbali zamadosha ungomunye wabantu ade benominathiwe lapha kodwa wangaya emcimbini nokuthema engayanga emcimbini wase eveze indaba zokuthi yena ulapha na esokeni lakhe okusamkelo shis. Kanti-ke abantu sebemgxekile nokuthema bemgxeka wase uMbali veze ukuthi yena akalawulwa engeke ehlale ngayi kumuntu wakhe ehambe eye emcimbini wemonto ekubeni engawinanga. Kwenye amavidiyo esiphumile lapha kuzokuxhumana kuzwakala nangu umama uCitshimpi emtshela ngqo ezikabhoqo. Usemncane uMbali uyadinga ukucathuliswa njengoba nenza nakunaledi. Asingambeki amabala, asikhulisane South Africans. Sawubona ngani yakwethu, angali lento oyishoyo, kodwa why ubuza ngoMbali kuphela? Mina ngikhuluma ngecompetition. Icompetition kufakwe wonke umuntu, wahlungwa. Bonke abantu abatonyulwa khona abangangenanga. Bafakwa babhalwa bonke banominatewa. Kwase ngena wonke umuntu. Balabo Godola, abo Piwe, abo Skinkile, abo bani. Mina ngikhuluma ngawo wonke umuntu, angikhulumi ngoMbali. Kodwa ngimmentionile ke naye ukuthi ubewinile lapha. Wangeza umuntu wesifazane, wafeyila omunye umuntu wesifazane. Ngaya kuyivideo yakhe engikuzwe kungigcinanisa inhliziyo, wathi ubeke ukhetha ukuya kumfana, wathi usamkele yena into ecetshila ngazi njani. Hey ngavele ngaphuma khonapho khona into ecetshile. Unaledi khona into akabizwa kuyo, wathi ubeke kumfana omile. Uthini mfethu? Wani ngathanda kumele iqinise South Africa kanti? Cause tshelani ingane manje icathulisa itsheleni ukuthi ku wrong lonto leyo. I-wrong yenza into serious, formal kahle, understandable. Mamthembu uzoxoxa emphakathini angikwazi ngikuza benginefee mhlambe ukuthi na bengilindele likhulu. Noma ngaqamba mangakhona mangaphilisayo bengigula noma in amanga lawo aphilisa ukuthi umuntu angaofendeki. Uma nikhulisa isizwe niyafika niyalike niyasineka. Imuphi lo Mbali nimcathulisayo? Why uhlanganisa uMbali noNaledi? Tembile ingahlangani lezo. Into ezimbili engahlangani. Uma ukhuza ingane ungafakenye. UNaledi angikhumbula ukuthi wabizwa wangaye endaweni. Engikwazi uNaledi wafika wayigqomozela wadabula uGatsheni phakathi waxolisa futhi kahle. Waxolisa ngambona ukuthi na ingqwele impela udlula yena uGatsheni. UGatsheni umalume wengane bekumele ayibize eceleni wayopost uGatsheni. Kuthi hayi inhlonipho idlulele uyingane yambhalela. Yachabe engayimisela ngazi ngididekile kodwa hayi khulumani iqiniso liyakhulula South Africa. Sani nje ukukhathanisa uMbali noNaledi ngoba nesaba iqiniso. Nesaba iqiniso. Inkinga yena ukuthi nizonda lo Mamthembu sasimthuka. Niyamzonda ukuthi into ifike ngaye. Niyobhala lapha. Wayini niyogcwala lapha na niyobhala ukuthi koMamthembu bebebangaka abantu. Niyahamba niye kwezepolitiki nizenkinqe yamabhasi. Lithi umalusha uswazi emphakathini. Ngoba izono zabazali ziwela kubantwana kufiwa kubhubha ngisho ingane ezincane nibuye nizozenza bazi uNkulunkulu kakhulu uNkulunkulu soneni uma usuthatha ngisho kungenacala. Yonke lento eniyenza iyarekhodwa uNkulunkulu.
luzoshuswazi. Akube nokuthula kuyo yonke indawo. Akube nokuthula kuyo yonke indawo. Kusebenza iqiniso yonke indawo. Yini ningakhuzani lapha niyobhala komunye umfazi? Niyojabula nithi nabe bebangaka abantu. uThixo uyoshaya lapha enithanda khona okungoniwe indawo. Niyokhalisa maye ku social media nithi kanti kwenzekeni ile inhliziyo zenu. Nokungathanda ukumela iqiniso. Mukhuza ingane ungayifaka enye. Akazi unaleti kuthiwa akatholakala emsebenzini noma entweni abizwe kuyo noma ini athi ngikhethe uyakamfana. Ingane umuntu ongakanani South Africa. Mina kimi nje ingane u21 years vele ukuya phansi. Nawo izingane zamanje seyihlakaniphe kabi. Kodwa nje umuntu engikwazi ukumbekezelela mina u21 years. Nakhona ngiyambheka iattitude ongazele ke futhi. Ongazele. Wazala nje umdala usukwazi ukukanuza uzuzala uphusha ikhanda yenye libonile ikhanda kwenye ivideo liphuma kanjani khona ke yeza ngemlenze khona eza ngekhanda ipetuke dayidengi kahleni South Africa melane iqiniso kuzingane ngamaphuthayo ungayafaka enye ingane ubunja lo onabo ngiyidabukela izingane oyizalayo mawuzele awunalo iqiniso umahosha ngane yakhe nepati selo mahosha utshela kithina amanuthu umuphuthu kodwa iqiniso lohlalela seka mina angikhulumi ngombali kuphela ngimentionile kodwa kuleya video angazi ngathi ngiphendula ngeaccount wrong la ngimentionile kodwa ngibabala bonke abantu ebebevotela ukuthi nakwakunjani kuma competition masikhula kwenziwani ngimentione wonke umuntu. Nina Ntomlumbalayo umbala Avezonda wayengekho ngisho emeetingini wayengekho ngisho ngingafundiswa isikole ekhaya wayengekho ngisho egroupini yomndeni laba bengihleka khona ukuthi naba abantu bengihlanganyela uthiwa ngisitabani ubhuti wami omdala kabi nakimi wayongifaka egroupini yomndeni okuthiwa eyokuthi sitshelane makuyimncwabo nemishado noma izinto eziphuthumayo wayengekho umbali ozondelwana uzonda kanjani into ngamazi uzonda kanjani into ngamazi nithini kahle South Africa nithini kumalana nani nina uthi iqinisa liyanesaba mina ngiyabatshela bonke abantu kwanominatewa kwanabantu abahlungwayo basala abanye benominatiwe basala bonominate ngokubhala umuntu omthandayo khona basala lapho khona baya ungcolosi usale mase kuvotwa akekho na ku top 5 kodwa ubezile ungcolosi yabo siyancoma lokho ngeke singancoma siyancoma manginento evelayo ungcolosi number 1 sengimbonile iqiniso lakhe nami sengiyomenzela iqiniso ungcolosi uvusi ihlatshwayo ufike na early ngiyomenzela iqiniso mina ngangivele ngiyichemela udede naye kwayilaba fazi bami ke